Ngani zakwethu, angibingelele ngiphinde futhi ngikwamukele la kuNqambothi Media TV. Ithi ngicela uma ukuthi uyaqala ukufulela ikhasi, cela wenze okufanele icupha subscribe, ulike bese ushare le video. Utshelwe ezikabhoqo uJulius Malema etshelwe laphana ngendaba ethinta imashi nemashi. Kuzokhumbuleka ngani zakwethu ukuthi uMalema akahambisani nezindaba ezithi abahambe abokufika ngokungemthetho kuleli laseNingizimu Afrika. Kanti-ke ngale nje ukukhuluma kakhulu wey'ngane zakwethu, ake uyibone nansi ividiyo ezolandela bese-ke wena ungakhohlwa ukucofa subscribe, uphinde futhi uphawule laphana kuma-comment. Yabona-ke wena Julius Malema uyisiphukuphuku nje somholi, isiphukuphuku nje soqala sokugcina ujezisa nje ukuthi ngoba nakho wafunda usubona ngazi ukuthi abanye abantu abafundile. Yabona nje ubuphawela umthakathi akakwazi ukukhuluma lesingisi njengalesi sikhulunywa wena. Ubuphawela umthakathi akafundile, ngabe uthi abantu abangafundile abenza lama mashi mashi. Ukuba ujezisa into laba abafundile ngabe uthi benza lento ngoba nakho abafundile. Kodwa manje ngoba yazi bafundile njengawe awukhulumi lokho. Wena Julius Malema uyisiphukuphuku sokuqala sokugcina. Wena kade ukuyi-ANC ngalesikhathi lenkululeko ekhona njengamanje wawukhona uhulumeni, wawubizwa ngohulumeni wobandlululo. Abantu ababekhona leso sikhathi babebona becindezelwa loya hulumeni wamabhunu, bangena emgwaqeni babhikisha, balwa, kwachitheka igazi, kwafa abantu, kuliwa, kwakulwa abantu bandawonye, abantu base-KZN babelwa bodwa bengabase-KZN ingakafiki lenkululeko lesikhona njengamanje. Kwakula abantu be-ANC, kula abantu be-IFP. Ngase ngihlakaniphile mina ngithi ngangineminyaka elako 9-10, ngiyayazi yonke le nto eyayenzeka, ngayibona. Babelwa abantu, kubulawana, kushiswe izindlu. Wayengekho umuntu waseNigeria, wayengekho umuntu waseZimbabwe, kwangabantu base-South Africa kuphela. Belwa beze bexabana bodwa, bephambana, belwela izwe labo bebodwa, bengaxabene, bengekho labantu bangaphandle. Naze naphumelela ni-ANC naluwina izwe, sekungenele le system ukuthi akuvotwe kuwina owinayo. Wawina uMandela. Wena wawukhona lapho wena Malema ngalesikhathi i-ANC iwina, noma wayijoyina ngendlela ngaso, kodwa emveni kokuba i-ANC iphethe wena bowukhona. Wena ungenile kwi-ANC wena Malema, nafika naphatha kwi-ANC, nafika kukhona umthetho owawubekwe loya hulumeni okwakuliwa naye ukuthi akenzi kahle. Nafika kukhona umthetho, nafike naqhubeka phezu kwawo lo mthetho alangawushintsha seniphethe amandla. Nafika kukhona imingcele eyayibekiwe, ibekwe yiwuye lwa hulumeni enanithi uyabheda, uhulumeni wobandlululo. Nafika nangayiqeda imingcele, seniphethe ningamandla. Ukwi-ANC angikhulumi ngalesiphaza shop sakho se-EFF, amasimbi eqembu, angikhulumi ngalo doti lo. Ngikhuluma ngalesikhathi wena usekwi-ANC ungakaphumi lapha ku-ANC, ngoba nakhona ku-ANC bakuxoshele khona ikhanda lakho alisebenzi, awusile ekhanda. Wayihlaza, wayiqeda i-ANC, wayithi nyawo, waxosha uZuma, wenza wonke amasimba lawa owawenza ukwi-ANC. Kanti uyazi ukuthi wena egcineni ufuna uphume inxiwa lakho khona uzokwazi ukuthi usisanganele kakhulu, ufuna ukuthi bonke labantu bala e-Afrika beze la. Kwakufanele nina mangabe niqeda ukungena emandleni ni-ANC niwushintshe wonke umthetho okhona owawubekwa amabhunu, niwushintshe wonke umthetho okhona owawubekwa amabhunu. Ukunokube niwushintshe lo mthetho akaze niwushintshe ni-ANC. Into enayenza nina navula iminyango yobugebengu, ngoba nakho nifuna ukuzenzela nina. Kuyimanje ugijima enkantolo wena, kuyimanje nina inkohlakalo nonke lapha ku-ANC, konke lokho kukhona ngaphakathi kwe-ANC, okusho ukuthi inkululeko enaniyifuna nina, nanifuna inkululeko ebhekelene nani kuphela, ukuthi make nje nathola iy'khundla lapha ePhalamende, nathola iy'khundla lapha kuhulumeni, nizobe senikwazi ukuba namandla nenze wonke udoti enifuna ukwenza le-South Africa. Ngoba namanje njengoba ulwa kangaka uthi ulwela abantu abamnyama, uyazazi ukuthi unabangani abazigwili abadayisa ama-drugs la, ababulala iy'ngane zethu la e-South Africa, ezakhe iy'ngane. Ngikhuluma nawe njengoba ngikhuluma manje, zisesikoleni, isikole ongasondeli ngisho iphara kuzo, zigadiwe ezakhe iy'ngane, kodwa ulindele ukuthi wena ezami iy'ngane funeke iphile impilo efana neyakho. Uma ngabe ngithi mina ezami iy'ngane laphana ziyalimala, wena unandaba nalokho, ngoba ezakhe iy'ngane uyazazi ukuthi ivikelekile. Kwawena qobo lwakho uyazazi ukuthi uvikelekile. Uma uphuma uphathwa iy'moto eziwu-100, mawuphuma uhambe lapho yakhona. Mina mangiphuma ngihamba eGoli, ngihamba phakathi kwey'gebengu, ngihamba phezu kwabantu abangangibulala, abangenza noma yini, bejike lapho bengaboshwa. Emva kwalapho mangabe kunemashi namhlanje, abantu base-South Africa bekhala ngohulumeni ongenzi kahle, sebesicabanga ukuthi ngowethu, bekhala ngohulumeni ocindezela thina, kodwa kube kuhulumeni wethu. Wena ukhuluma wonke lamasimbo ohlala wakhuluma usuku nosuku. Sobona iqembu lakho ukuthi liyophelelaphi, sobona ubani ozokuvotela. Uzovotela yiwo laba bantu laba bakho laba,
abagcwele lapha ngokungekho emthethweni. Yini elikhuni ukuthi laba bantu bebuyele emazweni abo bese bebuye ngoba banalo ilungelo lokungena eSouth Africa. Uma ngabe beze kahle eSouth Africa bathula yini ukubuyela emakubo bethole wonke amaphepha abavumelayo ukuthi bebe la eSouth Africa. Wena ufuna ukuthi la eSouth Africa abantu abasuka kwamanye amazwe bezwe nje bezongena bengene noma kanjani ngendlela abathanda ngayo. Kodwa thina masiphuma la awukazi ukukhuluma nalabo president bakwamanye amazwe ukuthi nathi asiphume lapha sihambe songena eBotswana singene noma kanjani. eBotswana uma ungena ngetruck le iyaskenwa kuvikelwa ngayo yonke indlela ukuthi awungeni nento udoti nento upoison eyobulela izingane zakhona eBotswana. Ngani? Ngoba bayazi ukuthi izingane zabo bayithanda isizwe sabo bayasicabangela, babeka isizwe sabo, babeka izwe labo phambili ukunathi. Yini ndaba ningakhulumi nabo bonke laba bantu abakhona la emngceleni ukuthi South Africa siphume sihambe siye kubo? Yini lento, yini lo mngcele ufuna ukuthi uvulelwe abantu abasuka ngale bezela? Yini elikhona ukuthi benze amaphepha abo eqonde bese bezongena beze la eSouth Africa? Wena manje uyasangana neqembu lakho nabo bonke abakuthandayo abalandeli bakho niyasangana la emakhandini awasile. Lama masha akhona asemthethweni, lama masha akhona banelungelo lokuthi bemashe. Amamasha ayekhona aqaleni before 1994 ayekhona amamashi, and yiwo enza ukuthi kuze kufike kule nkululeko le, kule doti lo eniubiza ngenkululeko, ngoba nakho nina nihlele ekhundleni zenu nikwazi ukuthi nebe nenze zonke inkohlakalo enifuna ukuzenza zinja.